yaba fowethu hamba kanjani bobhuti abadala obhuti abadala yekani lento yokuthi makuwukuthi iy'ntombi zenu ziyasiqoma thina singazi bese uqhamuka futhi ifuba manje lapha ifuba ezinomboya uzosibayela umsindo lapha sizingane yabo makuwukuthi mina njengoba ngina 27 ngingaka uma kuwukuthi ukhona ubhuti ona 40 engimbambela intombi yakhe muzukuza kimi ngola ukuthi uzongishaya mina awufuni ukumbona ngikhuluma naye lo muntu wakho no uyangidakela udakiwe ayiqoma indoda intombi yona eqoma ayiqoma kanjani ukhona wena ungabona intombi iqoma kusho ukuthi useless wena useless mina ngivumi ngempela amasimba ukuthi ngithi ngijana nentombi yakho udiscover ukuthi mina ngithandana nentombi yakho bese wena uya ulwa nami uthi awufuni uphinde ubone hey yazi ayikhulumeki ngempela lento ubona ukuthi ngithandana nentombi yakho bese wena uzakimi yini ungakhuluma nentombi yakho ngikhuluma nani impela manje ngishawa lento engishayayo ngimbuza umbuzo ukuthi yini ungakhulumi nentombi yakho uphume kumina amasimba phela lawo ukuthi ungiboni ngiyajona nentombi yakho nentombi yakho usuyangisabisa-ke nawe manje ukuthi uzongidubula ngiphume angeke lento engiyenza no ngitshele mfowethu sibanibani uthandana naye yebo bhuti ngithandana naye lalela mfana intombi yami leyo ngicela ukuthi ibe ncane leyo nto makuwukuthi umfana uzibona esemdala kulungile alwe phela nawe bese uyamshaya umbonisa ukuthi umncane kodwa vele nje ukuyifakela amehlo abantu lokho ukuthi umfana ungithathele intombi kanjani umfana ungidlela intombi yami ngicela ngiphe into yami phela into zami into sorry ngihlushwa ile nto leya la kade ngijima mani manje uyabona yekani leyo nto bafowethu amasimba ngiyanitshela mina abanye bayasaba kunje mina ngiyanitshela ke ngamasimba lawo wayekeni